naso noma 7 asilale sasigebengu cause sasiphila ngo7 siphathe khona kuphela kodwa ipayipi wayengaliphathi ngoba wayengenabangane wonke umuntu emsukela kodwa ebathanda bonke laba babembambela ngolunye usuku abantu befuna ukumngenela kwaba khona impimpe yanyonyoba yazomkhiphela yamkhiphela ukuthi elokishini lakho ntwana ijampile babiza ithekeni lena babe nokuphila nayo base besho ukuthi mama elokishini lethi ijampile abantu badiniwe futhi bafuna ukusibulala bahamba beyofuna usizo nalo bangalutho bafika-ke abantu becabanga ukuzobashubisela basho ukuthi nabo bekho futhi babalekile lapha abantu bonke bacabanga ukuzobangenela bacabanga ukuzobangenela. Kwasuka kukushisa lo mfethu sefuna ukubajikela babiza ithekeni wayitshena ukuthi mama sekeni basondeza impimpi wayiminxisa nango7 basekhala umjida wabemtshena ukuthi sekini sengiyahamba manje ngoba elokishini nihleba ngami mhlawumbe usuku lokugcina lo njengoba beniphila nami wahamba washiya ithekeni ingazi izokwenza njani lapho iseli nale mpimpi abayivumile elokishini bashayisa umphakathi lapho ntwana bengalindele yathuka le thekeni ingazi ukuthi izokwenza njani kamba mange impimpi yathi kubona ibabambile omunye uphunyuka ilizamile ukuthi amncele into encane yasala le thekeni yavele yathola amachaphazela ngalesikhathi ishawa impimpi yavele yafohloza lapho isigebengu asazi ithekeni yaso ukuthi ishonile futhi besingazi ukuthi umjida waso badayisile indaba yaqala mase bethi abantu baye emakubo safika lesigebengu elokishini laso singasokwenzana sibona le thekeni lapho ilele ntwana esitradini sabona lapho ukuthi elokishini laso ngathi ijampile sihamba siya kwegenge yaso lena nokususa ukushisa waseyifakela lonke udaba lunjengoba lunjalo wonke umjida wayekhona wavele wacasuka wase kusho ukuthi nalo mfeso bagcwele ngayo bonke labo bakhetha ukuthi athathe isibhamu. Wabatshela ukuthi isibhamu sona kagcwali ngaso bonke labo basendlini bavele basangana bathuka nanokuthi lo mjida uthi isibhamu akasiphathi phathe khona kuphela kodwa ipayipi lona akaliphathi bathola nanesikhathi sokuthi le mpi bayiplane kahle kwafika amaphoyisa besathi basiplanela kanjalo lo mjida wathi uyaphakama yasho inhlamvu ekhanda basalolova basarenda ntwana iseshubile.